Bantwana benkosi umshumali sesiphakele. Senzothi jwadi nje. Ngibengela ihlalo zonke zasezulwini. Uthi uNkulunkulu kaShembe anikhumbule eNazaretha. Amen. Sisendabeni enkulu indaba kaShembe, indaba yonyazi. Lo khulumayo umuntu owafa abe wavuka. Mayibonge Nkosi. Sengiphila ngomusa. Musa kaNkulunkulu 200 years. Ngabula abafowethu. Amanxeba amathathu emhlanje nala ngaphambili. Waphela ngami. Ngize ngabuya njengoba sengibuya nje sekuyimina Mayibonge Nkosi. Bayebethi abantu akukho uvuka kwabafileyo kukhona. Lo khuluma lapha uqhakaza. Umfana nebonge embili uqhakaza ngcongo. Ithempeli engikulona imfundiso yethempeli eKranskop Mayibonge Nkosi. Kodwa langa akhe khona ngisendwedwe umkhaya wami lo mshumayi. Sisendwedwe sikhona eThekwini sonke. Ikhaya kababa liseThekwini la eKranskop ngize ngomsebenzi. Njoba ngilapha eGoli kukhona la ngibizwe khona. Ngisachaza kade. Lo uNkulunkulu esinayo abantwana basezulwini uNkulunkulu ophilayo Mayibonge Nkosi. Angeke uze lapha ebuhleni bamaNazaretha lungekho udobo olukudonsayo. Udonsa udobo ukufaka ebuhleni bamaNazaretha. Wangidonsa wena Nkosi, wena Nkosi, Yesu, Yesu, uta. Ibambe kahle. Sadonswa ibopho zothando Mayibonge Nkosi. Ukuza lapha ebuthakameni, ukuza lapha ebuhleni bamaNazaretha. Awuzi ngokuthanda. Sasilwa izimpi ezweni lakaMambulu. Kulwa isibongo sakaXhakaza, isibongo sakaChamani. 1993 bengikhona lapha eGoli ngisebenza nje impela ngisebenza eSteers eResottenville. Kwathi 1993 bamshaya umfowethu omdala. Bamshaya mulala. La Hebrew khona la Hebrew moya phezulu lapha. Emva lokho abantwana basezulwini umhlaba wabamncane kimi. Bathi Nkosi uma ngase kwenzeke ngihambe emhlabeni la eGoli. Ubani ozomela umngcwabo wami sengiyekhaya. Ngoba umuntu besihambile emhlabeni uyadula nje kuyokwenzeka kanjani. Ngahlala ngajula abantwana basezulwini angakholwa. Ngidle utshwala nje ngidla vela. Emva lokho abantwana basezulwini wafika izwi ilele. Lathi mfana funa kuhambe uye eDube. Lapha eDube khona uShembe. Hambe eSabatheni khona. Hayi. Ndaka kaShembe mina ngihlangana phi noShembe. Kuhamba abantwana basezulwini. Lafika futhi lelizwi. Hayi ngase ngibona ikhona lento. Wathi abona maqhamuka izitha zakho
ubokhala ngoshembe ziyawukhathala emva lapho abantwana basezulwini sayihlisa insizwe yakithi safike sayingcwabe ekhaya sengikhathele ukuphatha isibhamu mongalazi usizi lokuphatha isibhamu esikhulu esincane ilokhuze inqulu le igcina isihlubukile uphethe into obona nje ukuthi lento ngiyiphethe la mali umuntu ekulanyela lapho ekhoneni ulahla phansi iqala so ufe nezibhamu zakho zonke kwaba abantwana basezulwini wafika insizwa usomfundisi manje umfundisi uDladla yabona insizwa hayi ngithulela isigqoko inothixo mebongosi ushembe wangena lapha kuya ihamba ishumala ivangeli ngase ngiyibiza Dawume lapha awungitshela ngoshembe ukuthi ushembe ubani ayisengichazela cha ushembe uNkulunkulu emhlabeni uNkulunkulu ezulwini kwakusenkosi inyanga izolo zesikhathi ngithi cha inkinga la ikhona sengiyayithanda lenkonzo kodwa inkinga la ikhona ilapha e10 zami kulabantu esilwa nabo manje angazi ngingenze njani wathi khululeka ngizohamba ngokukhuluma nabo wathi umdlalo phela ukusho le ndoda uzohamba bengifuna phansi sebeka bafika nje ekhaya imbala bafika ekhaya bezongihlasela bathi shaywe isicapha wathi umunye shaywe wena wathi shaywe isicapha ngisha baqabana bodwa la egcini baqabana bodwa bahamba bangasezweni mebongosi sebefikile washa isikhathi sokuthi engivunge manje ngiyayithanda lento ngaze ngithi yabona shembe umoya uNkulunkulu ngofela khona lapha kaMambolo kodwa uma uNkulunkulu ngeke ngife bawohluleka ngiqonda khona abantu abathi isibhamu esikhulu esingashiya phansi ekhaya ngihamba nginje ngihamba ngashona phansi ngavela phesheya ngawe ngoma ngafika ethempelini ngathi mangifika khona abantwana basezingane izinkonzo zasekuseni ngaphinda ngezinkonzo zasemini lathi izisuku ngikhetha inkosi ayi kwanzima ukukhetha inkosi akuyo into yokudlala station mawenziza uzathi insizwa usagijimeka akulula ukukholwa uma ungakazi ukuthi uma ungakabizi eNazaretha ayi kasukuma ngakhetha inkosi ngekhetha inkosi enkulu esebuhleni bama Nazareth ngasukuma ngayikhetha emva lapho abantwana bakashembe base kusuka sesihamba nonkosikazi nomfazi ekuyekhetha inkosi mayibongosi hawu asitshelene njalo suke ekhaya nje size esontala sadonsa sengiyamuza hawu utshele bani mokhetha inkosi wathi wena utshele bani wahlewa lokho nje ukuphela sahamba yesabathathiza abantwana basezulwini wasuka umama wathi hawu lo muntu selimfuna isikhathi eside kangani imfuna ningamtholi useyiletha la hayi madoda lutho nina yazi kube ngindoda ngifaka ibhuluke bezomshaya mina qaya lo muntu esefikile baqala phansi amadoda isikhatha laphana ahlanganisa amakhanda ahamba ohloma ngesabatha elizayo ahloma abantwana bakashembe bahloma esengimele esikhaleni nje lapha angaze ngibabone kodwa bangibona ngiqhamuka phansi ngiza la bafika inyanga ezulu kubo bafika abalalisa bonke bafikela ubuthongo bonke balala
yadlula lento yimina yadlula yashona phansi wela phesheya uthesa ngiphesheya basebevuka babuza omunye wathi besilende kanti konje la uthi omunye besilinde uqhakaza umfanyana uyena uphi pho uthi uthi usedlulile wathi abana ngitshele kade ngisuka lapha kalesiphamu samazile into yokudlala ngizofaka inakhona manje lesiphamu mina ngalitshela ngathi lo muntu usekhole kwaShembe manje ngeke samthola simfuna nomuntu kaShembe uyazi ngidubula khona manje nonke batha kwahle mfethu hayi ngasidubula sekuxoxa bona mebongozi sekukhuluma bona kimi uthi bahlukana kanjalo bathi hayi uqhaza usefuneka kube imbewu yakaqhaza ngeke uyobona zaletha izele ingane ezu10 unkosikazi wethu imbewu yakhamuka leso sikhathi mangithi uShembe uNkulunkulu ngisho ngemsebenzi bantwana basezulwini yabona igigaba esengidlule kuzona mina into engayazi ukufa kuphela ngoba ngikwazi ukuthi unjani kodwa nje okuye uyalandela ngemuva usizi alukho ayikho inhlobo yosizi engayazi uthe 2012 wesiyophela nje lapho uhamba ingane yomfowethu ishaye sesitimela kade ngeze umsebenzi lapha ekhaya ukugeza abantu abadala ngibiza umshumayeli makhona umshumayeli ngisithi uzongigezela abantu abadala lapha ekhaya ngoba hayi izinto zami zingihambeli kahle wafika wabageza abantu abadala bageza hayi ngalindi ukuthi hayi mhlezi kukhona okungcono kuzokwenzeka waqhamuka iphomba bantwana basezulwini wadlela amaviki amabili wasekufala umfana washayiswa isitimela eThekwini wahamba emhlabeni uNkulunkulu wami uzothi mina ke ngimbulele nje ubade ngithi umsebenzi phela abantu sekuyathwala manje eNazaretha amaNazaretha asathwala nawo angele umkhulu impela omubi ukuthwala isithwalo uyiNazaretha mawuzothwala uShembe maphi uthi uPhushembe le khona uphinde uzoguqa nathi la uthwele unento yakho nto hayi ubaba nomala egcineni kosuku ukuthwala webanazeza ngifuna ukunitshela abaningi abakwazi mawuthathe lo umkhakha uthi uthwala ukwazi kahle ukuthi uyibulele wena wabulali umndeni wakho wonke ngoba uzohamba uthwale kukuvumele uphile kahle kube mnandi ube nemali ube nayo yonke into kodwa kusala abantwana basezulwini uzoba khona umthetho nje oyalelwe ukuthi owenza ukuthi 1 2 no 3 ube muhle mhlawumbe ngenkukhu uqala uze ngenkomeni emase lento hayi ngifuna unkosikazi wakho ngifuna uma wakho ngifuna ingane yakho sokusekwazima bese ukubulala lento ngesikhathi uthi ufile ngale uyavuka ungcwatshe ngale uvuke ngale ube musha usebenza impilo yakho yonke uyofanini usumkhofu ngala kuthiwa wafa ngale uvukile ngale asekhona makhola manithanda unyazi bantwana basezulwini tholani ngonyazi kuhle kabe ukuthola ngonyazi bantwana base ngoba uyathandaza ngo6 uthandaza ngo4 uthandaza ngo12 le mthandazo yonke iyakwenza ukuthi ukhule
ikhiphe enkingeni. Niqaphele bantwana bakaShembe, ningafiki lapha ni relax, uhlala unabo uthi thwi, nizelele la ekhaya bantwana bakaShembe, sizocenta indlela yokhokho omkhulu bethu abahamba emhlabeni bethakatha, abahamba emhlabeni benezono eziningi, abahamba emhlabeni bephinga, abahamba emhlabeni bezifebe. Kodwa namhlanje abantwana bakaShembe mawusungena lana ungenela bona ukuthi bekwazi ukugezeka, bekwazi ukungena ezulwini. Amen. Bawungena kanjani unebe uthethwini. Engabe wena into ebuhlungu ke thina maNazaretha sisenkingeni. Sivele sisuke sihambe sothatha amathikithi, sithathele abantu amathikithi abantu abangasekho emhlabeni. Sibuhleli sothatha amathikithi okhokho omkhulu bethu ukuthi bangene ezulwini. Kuhle. Luthunyazi lwezulu bantwana miqalane ekhaya qale. Nibageze ekhaya laba bantu abantu benu, nibageze ekhaya, mase nibagezile zonke izona abade bezenza. Onke amacala babenawo ebese niyabathathela amacala, ebese niyabathatha abantwana balethe ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Mina nawe sithatha abantu ababebulala abantu sibafaka ebuhleni, asibagezile ekhaya. Emva kalakho ebese uvukelwa yibona sebefikile ebuhleni, bakuvukele uyibona usumthakathi, uyibona uyinyanga, uyibona usuyisangoma, uyikho konke, uyibona usunenhliziyo embi. Ngani ngoba uthatha abantu ebevele bengcolile, benegazi, beneyinkinga zabo, awafaka ebuhleni kuphela. Ungabagezile ekhaya. Qaphelani maNazaretha ingcwele. Khona ikhaya lomphefumulo. Ongalazi lelo khaya ngiyamdabukela. Lisemthethweni maNazaretha. Lisemthethweni ikhaya lomphefumulo. Ilapho uNkulunkulu afika abeka khona bonke abantu abahamba emhlabeni. Ungaba umXhosa, uMpedi, umSuthu, umZulu, ubani, bonke abantu abahamba emhlabeni baphelele lapha kaMashu ekhaya lomphefumulo mebongozi. Balindele mina nawe sibalande. Siyobageza. Emva kokubageza sesiyabathatha usubase ebuhleni bamaNazaretha. Imbuzi ezihlanu nje umndeni, imbuzi ezihlanu umndeni, imbuzi ezihlanu umndeni. Thatha amacala emva kalapho abantwana bakaShembe uyodayisa ngento engelutho. Itshe u3000 into yami. Alithenge umuntu othi mase ngale ekhoneni athi ha lento bengiyithengelani lento. Hayi abathi yonke into iphethe manje isibusisiwe ezulwini mayibonga Nkosi. Asakhona bakhona. Amen. Abalalelayo benze baphumelele bantwana basezulwini. Ufike lapha ekhaya lomphefumulo uyiphathele ukudla kwakho noma ubhotshisi ilokhuze noma yini okuphethe. Ithi lensizwa iyakhuluma lapha ekhaya lomphefumulo ithi ibone umndeni wakubo ngasekho emhlabeni. Wakhuluma wathi ngiyakubona wena mzukulu. Makuyisabatha niyenze njani? Isabatha nilungisela ngani? Uta yonke lento nipheka kunasidli thina. Uthi lezi gwatana niphekayo makuzoba uLesihlanu asizidli thina. Uthi thina sidla amadumbe, thina sidla ubhatata. Khona kuzothi makuthi siyakona izimpi noma sewuvika izimpi lapha ekhaya sibe namandla sikwazi ukuyinqoba ibongozi. Mina nawe isabatha silungisela ngani? Asifundeni bantwana basezulwini. Isabatha kumele sipheke ubhatata namadumbe.
sibeke emsamo badla abantu abadala udle nango badla ngawe mayibongozi mawufuna ukuya ekhaya qaphela izinto ozenzayo Mshumayeli uqedile baba uma uyiNazaretha kufanele ube nomngani zibheke wena wethu ukuthi wena ubani weza kanjani ekuphakameni uma umuntu ongazazi weza kanjani ekuphakameni uzofa umncane ungagubi umngani uyakhohlanisa umngani uzokufaka wena kushiye khona kanti uma umNazaretha nje zinuka amakhwapha wena uthi hey umndeni wami angiwazi lapho ukhona uma kukhona insizwa kaDlamini lapha eyayikhula ngekhanda lensizwa lena abantwana basezulwini ithema ihambile ithema ikhula ngekhanda bayithatha bayisa ehleni kwakusenkosi inyanga izulu eBBC bathema ifika khona abantwana basezulwini lensizwa lena ithi inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha inyanga izulu ithi mqaqeni babembophe izandla nenyawo wathi mqaqeni lomfana mqaqeni ungeke baleke wathi baba uzoba uthi ngathi ngeke baleke wasemkhomba ngomuntu nje wesema wathoza apha mntana wayeseza wathi lona kahlanyi lo abantu bakubo laba abafuna ihambe ephakameni bakhonzele ekuphameni ambani omthengela umNazaretha bamba bamthengela umNazaretha abantwana basezulwini wasewugoka lo umNazaretha wayesefika lapha ekhaya eseqhubeka sebe iNazaretha Oba iNazaretha abantwana basezulwini wathi menikela wathola yonke into oba nezitolo oba neimoto wagana warelaxa wakhohlwa uthi weza kanjani ephakameni ukhumbula abantwana bakaShembe usuku wafika ngale eNazaretha uthi wafika unjani usunjani manje usahamba ngayo nemigudu uNkulunkulu athi kumele uhambe ngayo na noma usuhamba ngendlela zakho uzosheshufe lensizwa abantwana basezulwini yakhohlwa ikho konke ibona imali inabafazi inemoto inesitolo yonke ihamba kahle base behlangana ezulwini abantu bakubo bahlangana ukuthi hayi khona sakhetha umuntu oromla isilima lesi lapho asisithathe lesiphukuphukuphuku basithatha ithema esilambile lesizwe ukhona la kulindwa khona ke mawuse elokuzaneni so la ngcwatsha khona abantu abhekabezayo kulezindlu lapha ezakhiwe lapha ekwehleleni lapha bayaza abangcwele ezakhiwe la kulinda khona isidumbu masifika ebese kuyathandazwa khona kuthandaza ebese kudlulisa umuntu wathi kusathandazwa lapho abantwana basezulwini umakoti wakhe uhlele eduze komzimba waze kufika ubuthongo kuye walala zwi ubuthongo uthe salala kanjalo wabona isizwe sakaDlamini abantu abaningi abangalezi inwele zakhe uthi abantu amabheka kuthiwa isizwe sakaDlamini sonke lisi uthi noma uzothanda ukukhipha le ndoda yakho ibona indoda akuthiphi uthi yayiqindezelwe le ndawo ineko isiwa uthi ikhanda lomnyeni wakhe uthi lingena lathi shi embhedeni wase kufika itshe laselishaya phezulu ekhanda ubuchopho wathi sisaka uthi noma uzothanda ukumkhipha umyeni wakho ngeke ukwazi ukumkhipha kufanele ukuthi ubakhiphe bonke laba bantu abangakayana ubakhiphe bonke umyeni wakho uyogcina ngoba akayenzanga into esasemthumeni ukuthi ahambe esikhonzele ekuphakameni asike sifake ezulwini asakhona makhono
bantwana bakaShembe lazi sikhona size ezulwini sizothetha amacala asizi nokuzokhonza thina ukuthi singathi uShembe uNkulunkulu noma ngasho ukuthi uShembe uNkulunkulu uShembe uNkulunkulu kodwa egcineni kosuku kumele wenze intando yakini enye insizwa yabaneshwa yaba nenhlanhla yawungena ezulwini senkodwa sibonga Saudi yakabani sibuya nje la ithele insizwa mayisiyambile uShembe waseyifaka ezulwini wafika imindeni yakhe lensizwa bafika baguqa uNkulunkulu baba besocela ingane yethu lena sizothetha icala nayo siyacela Nkosi amakhosi wathi hayi usezulwini nje manje lona usho ubhobhela isitime samabona wathi baba sizocela Nkosi amakhosi hawa athi kulungu sibanibani bayacela ngaphandle wawuhamba naye unomphela bathi mfana wami sakuthuma emhlabeni sathi mntana yenzukulu usikhiphe kuphakame usikhiphe esigodini sosizi usikhiphe endaweni esiboshwe kuzona wena ukwazi ukwenza lokho wena ubuye ukhonzela wena uthanda izingane zakho kuphela uthanda umkakho kodwa mina thina osiyeka kanjalo kulungile yababona abantu bakini balibaphi basemlilweni bayasha bazophuma bonke laba bantu sikufake ngaphansi wena thina sibe ngaphezulu kwakho ufuna ukuza lobuhlungu osizwiswe bona kanti sikuthumile ukuthi wena hamba ebuhleni bamaNazaretha uyosikhonzela hey maNazaretha sisenkingeni ungafiki relax la akurelax la akuhlali unabe akudliwa amakhekhe la akudliwa drink la akudliwa lutho kodwa bheka abantu bakini bahamba kanjani uma bengakabuyi ukuthi bezokuxoxela ibambe kanjani hayi usazosebenza kanzima enye insizwa ehamba emhlabeni ithema isihambile emhlabeni yahamba kokuphela kwayo yangangena ezulwini yayisibuya kunkosikazi wayo wathi inkosikazi ngicela uhambe uyokunikelela emhleni uyongicelela indlela ukwazi ukungena ezulwini wahamba enkosini kwakuseni uthingo lamakhosazana wathi hayi baba besocela shango ingcwele umyeni amade efike angabe ngiyomnisa umnikelela angene ezulwini uthi uthingo hamba mntana uthenge imbuzi ubize 23 ekhaya ubuze ukuthi umyeni wakho ungenile nezulwini uhamba ukwenza njalo umama wakwenza waba inyanga wazokwenza kabili uthele kwesithathu wasehamba emhlabeni lo mama eseshila ukuthi awu mntanami sengisestepini sesithathu ukuthi ngene ezulwini wayesebuya ubaba wakhe wathi mntanami uma wakhe katheni nikelela ndodana hamba nawe ungikelele ebuhleni bamaNazaretha sokushoda kancane uma ngingene ndomsweni asakhona makho indlela ekhaya idlile ngosini ibale mazila abaningi abayithandayo basebhani bantwana basezulwini ingozi ngenhla kwehlo uthi lensizwa abantwana basezulwini yahamba emhleni efika yanikela nayo wamnandi wathi baba ngizonikelela ubaba ukuthi uShembe ngicela kamkhumbule lapha khona amngenise ezulwini wathi ubaba hamba uthi 23 mntanami ekhaya uthi ubuze ukuthi ubaba wakho ungenile ezulwini wenza kanye lo mfana wabuya ubaba wakhe esezobonga wathi mntanami
ngiyabonga kakhulu ndodana ayikho into ongakusayithola manje na wena uzodayisa ngento oyithandayo thina sekunikeze okungaphezulu mayibongozi waphuma waba neimoto leyo mfana waba nemali waba nezitolo waba namakhosikazi wesengadayisa itshe nje edayisa nje into engelutho athi 10,000 take it to leave it 10,000 mfowethu take it to leave it ayithathe lo nto umuntu ayithathe ayisebenzise kodwa mesho kodwa ngiyithengelani lento isibusiso bantwana basezweni isibusiso bantwana bakaShembe engathi isikhathi ngabe ngikhuluma kade ngiyacela uMnazaretha ingcwele uma uyiNazaretha zazi ukuthi uyiNazaretha zazi ukuthi uyiNazaretha uShembe uthi asithandaneni maNazaretha awufunda incwadi ikhetha yokugcina ngci incwadi engizoyicela Luka 6 verse 25 uyifunde nje masuyitholile bantwana bakaShembe asizame uvangela ukhulumile kuseni bathi ukhuleka baba awayithola Luka 6 verse 25 nakho kunina basuthiyo ngokuba niyakulamba nakho kunina malakhe nakho kunina basuthiyo ngokuba niyakulamba nakho kunina bahlekayo kalokhu ngokuba niyakukhala nilile yebo nakho kunina nxa abantu bonke bekhuluma kahle ngani oyise babo benza okunjalo kubaprofeti bamanga kepha ngithi kinina enizwayo thandani izitha zenu malakhe uthande isitha sakho akubulalela ingane yakho noma akubulalela inkosikazi yakho noma akubulalela indoda yakho kodwa mthande lowo muntu unikele inhliziyo yakho kuNkulunkulu mayibongozi unikele inhliziyo yakho kuJehova uthi bana wena baba uyabona wena kulungile qhubeka baba niphathe kahle abanizondayo nibusise abanthukayo ebese ubusisa lo muntu okuthukayo nibakhulekela abanhlebayo nabanhlebayo okushaya esihlathini mnikeze esinye emekushanga la phela umnikeze ngala okwamuka ingubo ungamnqabeli nebhantshi kunjalo baphe bonke abacelayo kuwe nokwamuka okwakho ungabuyi ukubuze kuye yebo njengalokhu nithanda ukuba abantu benze kunina yebo nenze njalo kubona uma nithanda abanithandayo niyakubonga kuni na yebo izoni zithanda abasithandayo uma niphatha kahle abaniphatha kahle nakubonga kuni na nenze njalo nezoni uma nibatsheleka laba enethemba nithi kubo niyakuphiwa yibo niyakubonga kuni na izoni zitsheleka izoni zithi ziyakuphiwa okunjalo kodwa thandani izitha zenu yebo nenze okuhle nitsheleke ningethembi ukwamukeliswa lutho
umvuzo wenu uyakuba mkhulu nibe abantwana boPhezukonke umnene yena kwabangabongiyo nababi ake nibe nomusa njengoyihlo wenu onomusa ningazindlekeli khona niyakuzindlekela ningalahli kodwa aniyukulahlwa thethelelani khona niyakuthethelela amen baba thethelelanani khona niyakuthethelela uyibona unenkinga njena inkinga kawuthetheleli usuze wangangena nje kwamakhelwana ngoba umakhelwana wami asikhulumisani naye sengigcina enye insizwa umfundisi ungubani alapha ekuphakameni ufica ukufa umvungubane ushawa abantu bamdubula bambulala maye sehambile emhlabeni uhamba nje akangeni kamakhelwana wakhe uhamba emhlabeni theme efika ngale kwezayo uyamfica umakhelwane wakhe usemhlabeni kodwa uNkulunkulu umthathile wamlethe ezulwini wazohlala la eduze kwakhe ungeniswa abasezulwini kulendlu kwabonakala ungubane ehlehla ethi Jeff umakhelwane wakhe emesehlehla ehlehla wathi sophumela ngomnyango ithi ke inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha ubhombela isitimela samampondo uthi wemntanami wenzenjani umfundisi wabuka wangahlaliseka nje wathi baba lona bengazwani naye emhlabeni uthi wena umntanami abanje ngawo lapha ezulwini abahlala buyela emhlabeni mntanami buyela emhlabeni wabuyela emhlabeni bantwana basezulwini uthe sewufihla wabonakala indoda inyakaza kwaba indoda inyakaza wathi hayibo baphuma abantu babaleka bonke abantu kwasala ulokhuze indoda unkosikazi wayo emebuza uthi kuphi ekuphakameni umuntu omfambile wathi inkosikazi ngisize ngicela ungise kamakhelwane ngokhuluma naye benginenhlanhla enkulu yokungena ezulwini kodwa ngokuthi asizwani nomakhelwane emhlabeni ngithe mangifa ngamfica ngalena wangivimbele ezulwini ngani ngoba ngibone ethe ngabona yena njena awu inhliziyo yami yasigcwala inhliziyo yami yayisiba imbi kakhulu ngani ngoba asizwani lapha besingezwani naye emhlabeni manazaretha engcwele asizameni ngawo ngamandla ungabi nesitha ungabi nesitha eseNazaretha ungalithandi iNazaretha elinye ungalifulela lambe khona Yamthanda Shembe kanele leze lelikaba alo lekashembe phakathi lo muntu awumphiwe owakhona manazaretha engcwele masifuna ukuya ezulwini asibe nenhliziyo ezinhle mebongozi yabona mina ngiyazazi uthi lokho umuntu ozaziyo inenhliziyo enhle mina uNkulunkulu ufakaze ezulwini ngiyazazi angikwazi ukubambela umuntu igqubu mina ngikhala manje gcina kosuku sengiyamthethela umuntu angisenendaba naye ngidala umuntu akakwazi akwenzayo ufuna ushembe bantwana bakashembe usesemhlabeni ufuna ushembe ngalezo sikhathi onazo ufuna ushembe umthole khona uzokwazi ukungena ezulwini bantwana bakashembe isikhathi kube sithu ngabe ngiyaqhubeka kodwa isikhathi sincane ngelinye ilanga uNkulunkulu uyawenza umsa wakhe sikwazi ukuthi siqhamuke sinesikhathi nje sikhuluma ngalezi indaba kuphenduka abantu balandela ushembe abantu ushembe uNkulunkulu manazaretha engcwele uThixo akafana yonke into ekhona emhlabeni Nkosi ngizobona ukuzwela